Kuphakathi kwamabili lapho engalele khona uZothani ecabanga ngentombi ayishilayo emakhaya. Yazise phela useyikhulile kanti ontanga yakhe bonke basendaweni sebewamisile amaduku and useyabatshazwa naye lokhu akumphathi nhlobo kahle. Uba ngenamatoho eGoli uthi uma ethola ithuba bese yadiliya njengoba esebenza kwelamahhotela nje lapha na eGoli. Ayi uyabona uswahla lentombi engilweshele emakhaya lapha. Uma kungenzeka nje ngiqome lentombi, ayi ngabe uvukile ngampela umuzi kababa. Phela ngingayishaza iphelele laphana ngoba into engenzeka nje ngathi ngiqomile kade ifika nje ngibe ngithuma abakhongi behambe beyocela beme ngesithupha sonke esangweni. Uyabona into enga intokozo engaba kumama wami Makhumalo. Hayi ngiyayisaba. Awucabange sebhenguze kuseni ngovivi eyale eyale ephethe icansi efaka iphinifa lakhe neduku eshuqulile. Baye bethi abadala isinamuva liyabukwa. Mhlasimpe nje uNkulunkulu ngampela ngampela njengoba kuwumuntu ongathi usegcinele endaweni yangasekhaya. Imini engiyoqopha umlando. Imini engiyovele ngenze into hey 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 yamehlo ngampela ngoba ngifuna ukuthi nje ithi kade iqoma bese ngithuma abakhongi ngiyabunga sebememeza sebesesangweni oh baba kodide ithina bakomkhize awusebebala madoda uhlobo lwenkomo bawubeyiphethe lapha siphethe inzimakazi sithi sixoxela isihlobo esihle siphethe abafazi bewela siphethe ethi ayibeqo sebeyisho zonke impala yakho ey madoda angaze ngaphupha kamnandi. Yey. Ayi angilale.